nabangani bakho. Sinayeke lawo anonymous wethu, mangabe usanda ukuvulela wona lo msakazo anonymous uzosilandisa ngodaba elenzeka kuyena efica ufiance, kambeni fiance ngezulu tjatha esho ngithanda mangabe usuhumusha. Fiance ingodusi ya ingodusi impela emfica akamficanga well wambona ngoba waqashisa umlisa lo eqashiswa kuphi na ku Odrop. Awumlethu anonymous akachaza. Hey nangu anonymous ukhona inkanangana phela le eduze kwethu. Anonymous asikubingelele sikwamukele emsakazweni ku FM. Ngiyanibingelela njani? Siyaphela thina njani wena ba? Hayi. Ngabe senizwile. Silandise ngodaba lakho kwenzakalani into eyenzeka ngo2010 le esikhuluma ngayo kwaku February 12. Kwenzakalani ku February 12 ungena i-night shift wena emsebenzini? Mhlambe umsakaza ke ngiqale kanje lento. Impilo kwesinye isikhathi ikufundisa ukuthi kufanele wenze into ongayifuni ukuze uthole lo yifunayo. Noma kwesinye isikhathi wenze lo yifunayo bese uthola lokho ongakufuni. Kuzovela lokho engikusho ukuthi ngishiswa yini egcineni. Okay. Kwenzekile ngokusebenza bengisemlaze police station. Ngalolu suku ngangikade ngipostelwe emshiyeni ukuthi ngiyogada isiboshwa okuyisebusuku ke kwaku 6 to 6. Okay. 6 wantambama kuzoba u6 wasekuseni. Yeah. Shuthi ngesikhathi ubhuti beyiphoyisa. Yebo. Oh okay. Yebo. Shuthi ngesikhathi ngisemsebenzini kube ukuthi ifone engangikade ngiyiphethe iphelelwa ibattery. Bese ngicabange la engangisebenzela khona kude nasendlini. Ngicabanga ukuthi yazi ukuthini ake ngilande i-charge endlini ngithathe imoto along the way angazi kwenze kanjani emqondweni wami kwakuthi sasikade sinaye ekhaya ungoduso. Ngase ngadecide ukuthi no ake ngivele ngisale sengilanda le phone yami engakuyena. Kunefone vele kade ingakuyena sasivele ekhaya. Okay, nanivele ekhaya kuphi? Ekhaya kithi. Okay. So ilento ukuthi mangabe udriver uthola unasikhwama izinto uyafaka nje. Yeah. Yes. Kwenzeka kanjalo ifone egcinisele ngakuyena. Oh yasala ngakuyena. Oh yena akahlali wengahlali kude from kweni. Yes, asihlali kude kakhulu. Kodwa nangahlali futhi ndawonye. Asihlali ndawonye. Oh all right yeah. So ke ngicabange ngaleyo ndlela ukuthi no ake ngisale sengiya kuyena. Ngidrive ngempela ngifike nginokhe kuyena. Okokuqala into engiyaziyo akahlali yedwa uhlala nodadewabo. Yeah. Nganokha ngaphandle lalina nje izulu. Nginokhe kungavuli umuntu. Kwenzeka kanjani la? Ngeshwa ifone angikwazi ukuthi ngibafonele ivele is dead ukuze ibattery. Awukwazi ukumfonela. Bese ngicabanga ukuthi ake ngiye kuma wabo ukuthi mhlambe labantwana ngenze kwababe ngakuyena. Ngesikhathi sengihamba indlu lengangikade ngikuyona umnyango wakhona uyawurounda before umnyango ngathini indlela iqala iround indlu ihamba ngasemva kweni. Oh kudlula amawindi nani. Exactly. So ngesikhathi sengihamba ngiyizwa ukuthi kunento ewayo ngaphakathi okungaba imali yama coins noma okhiye. Kuyakhanya yini ngesikhathi ungqonqoza? No akukhanya. Okay, so isikhathi sini? Cishe lapho ko past 10 kanje. Past 10. Yes. So usuya kuma wakhe usuyobheka ukuthi uyobhekani kahle. Ngiyobheka ukuthi mhlambe ngaba bekhona ngoba nakho abekho lapha endlini. Okay, but uyazi ukuthi awukakazi ukuthi bakhona endlini ngoba past 10 and kuyane mhlambe balele. Kwakukuningi kimi okusemqondweni ukuthi bengaba kunina ngoba unina naye akekho kude useduzana. Oh right, okay. Yeah. So nje okwaba semqondweni wami ukuthi cishe bangale kumkhwekazi. Ngesikhathi ngisuka ngihamba ngiround indlu leyo ngizwe ukuthi khona into ewayo la. Into engayenzayo mina ngokuthi nginokhe endlini ungakusabeli umuntu. Kodwa mase sengihamba kunomsindo siwenzeka la ngaphakathi. Oh yeah. Ngasidonsa isibhamu mina. Ngasiphatha ngesandla ngafika nganokha eminyango. Ine harsh manner ke manje. Alright, wasabela usisi. Yezwa lonto. Ikhona into osuyisola vele? No lutho. Alright. Kodwa kwangithusa lento ukuthi endlini kuthule emva kwalokho sengizokuzwa lomsindo ofani. Okay. Usisi akhanyise eqala avule eminyango athi angene. Okay. Ngingamphikisi ngalutho futhi nami ngingene. Ngesikhathi ngingena ngithi mina yiwazi wanginethiswa. Ethi yena bese ngilele. Ngesikhathi bese ngilele ngisithathe futhi isibhamu ngisiphindisele la elabe sikhona ebesikhona esinqeni bawuskiphelani if ungamind ngibuza. Okay, ngesikhathi ngisuka khona la eminyango kwathula ukuthi akukho umuntu endlini. Kwathula ukuthi akukho umuntu endlini kodwa ngesikhathi sengihamba
sekunomsindo futhi osukhona. Bawuthe yini ukuwa kwesikhiye noma engathi imali? Yes. Kwenzakala nemqondo nokaleso sikhathi ngabe ucabanga mhlawumbe khona igebengu khona inkinga abanayo phakathi noma mhlawumbe bathunjiwe. Exactly ngathi nakhona inkinga abanayo. That's why ngathi mangabe ngimbuza mina ukuthi hawu wangihlalisa ngaphandle lathi beselele ngase ngasithatha futhi isibhamu ngasiphindisela la ebesikhona ngihlale phansi. Indlu ke sasikuyona izindlu zasemqashweni niyazazi. Ispace nje sasikhona cishe kwaku 2 meters square. Angazi ukuthi into engangale ungayilinganisanga nayo. Ngiyafisa nami ukukulinganisela but angikwazi ngangibheda kakhulu kwimaths ya. Mhlambe isinqa 7 ngisho kanje. Mhlambe indawo ngacishe ibe ngangesinqa 7. Ngifike ngihlale nosisi sixoxe ngimbuze uphi usisi wakho athi yena akekho ukwavi kushuthi kune study group abake bas attend ekhona. Okay. Inkinga ke manje isizokwenzeka. Umbhede wakhe ufana nowami njengoba ngila. Kanjani? Ulungisiwe nje kahle. Awunazi impawu zokuthi umbhede okulelwe kona. Yabo. Okay. Kwenzekani la endlini? Ngimbuza. Ubani oke wala endlini? Ngimbuza lo mbuzo akazi ukuthi ngubuziswa yini. Sekunamateki esengwabonile mina. La ngihlezi khona kuvela amateki lapha phansi kombhede engingawazi. Okay. Umuntu wesilisa amateki. Usize 12 mhlambe yeso. Ha. Okay. Abana amateki lawo. Athi yena akawazi kodwa ngenzeka ukuba kadadewabo ngenzeka kuba Oh sorry I am phazamisa amacan. Okay. Kungenzeka ukuba akamkhwenyana kadadewabo ngiyaxolisa bethi yangishaya. Ngenzeka ukuba akamkhwenyana kadadewabo. All right. So nje sisakhuluma leyo nto la engihlezi khona mina ngihlezi phambi kombhede ka Odrop. Futhi nje kunombhede la kuno Odrop. Lo Odrop osemva kwami kanti khona lokuzokwenzeka khona inkinga. Njengoba ngingenile nje la endlini cishe isikhathi esingacishe sibe ngakho. Kanti asikho babili la so 3. Ukuba futhi lapha ngangumuntu wayekade eze ngokuthi uzolala ngangizosithatha nje isibhamu khona phambi kwawo futhi uOdrop usibeke ngisibeke khona yabo. So ke angikwazi ukuthi lo muntu kwenzakani noma mhlambe wezwe inkulumo engangikade ngiyikhuluma nosisi eyamthusa ukuthi uzomkhomba noma wayesekhathele indlela ekade ehlezi ngayo wagxumela kumina. Wait, so when uflathela uOdrop manje? Flathela uOdrop mina. So umuntu avesana agxuma emva kwakho. Mina ukuthi umuntu ngiyangithi mina kuwa mhlawumbe esicapha sika Odrop ukuthi umuntu ngizwa ngoba esengibamba. Luckily ngakwazi isibhamu sigcine ngakimi. Yabo. Ngaleso sikhathi sikuwena vele. Sikimi vele enqulwini. Iphuthe laze lacishe lenzeka kumina ngesikhathi ngisibamba ngasibamba kanye nejacket. So sacishe sasala ngasejacketini. Nala esaziwa khona ke. Ngeshwa kulezi onsuku kushuthi nje kwakuyisikhathi sami singesihle ngangikade ngiduduliwe nginensimbi la unyawo. So ke ngesikhathi sibambana kanjalo ngiwe ethi mathi yangilandela ngimdubulo. Okay uyakulandela manje uza kuwena. Yena into akayizama ukuyenza wayezama ukuthi angigxombe. Ngesikhathi ngiwa. Ngase ngamshaya inhlamvu yokuqala leyo. Umshaya kuphi nendawo? Onyaweni emlenzeni mina. Unqunu naleso sikhathi yena ubhuti. Yes unqunu. Okay so umshaya onyaweni Yes onyaweni. Okay. Ngesikhathi ngimshaya onyaweni ngilithola ithuba lokuthi ngisukume. Incane nalendlela azame lokho usisike lwenze ngaye ukuthi angene phakathi kwethu azosilamula. Asho umfowethu ukuthi ayikho into silamulayo na ivele lenja isingidubulile. Yabo. Futhi eze ngempela ngesikhathi lo sise phakathi nendawo amwise aphushwe uyena umfowethu lo. Umpushelane ke manje? Umphushela ukuthi yasilamula. Okay. Aye awele lapha ya usisi. Yabo. Ize kimi futhi ivumele yimina. Okwesibili ke manje ngiwa yabo. Ngesikhathi ngiwa iyona ndlela engithola ngaso isikhathi sokudubula leso. Ngiphinde ngibe neshort yesibili futhi. Okay. Isonyaweni futhi nakuleyo short. Umshayi futhi onyaweni. Isonyaweni nakuleyo short. Abantu amsho sebevukile manje emqashweni. Kodwa ke ngisho ngabe bavukile uma uzobuka isikhathi nokuthi leyo nto yenzeke endlini. Akulula ukuthi ngingasho ukuthi babe khona noma cha. Engikwaziyo nje lokho akwenzeka lapho ngaleso sikhathi. So ke ngaleyo ndlela ke kubeke usisiloselele uphushwe nje walala lapha sibambane ke size sikhiphelane ngaphandle ke manje kwasendlini.
mabe sesikhiphelene ngaphandle nakhona futhi ngaphuma ngihlehla ngaphuma ngesinqa othemathi yangilandela ke kwana le short yesithathu ke eyahlala la esifubeni nokuyiyona kudokotela akayidiagnose njenga nokuyiyona ibe imbangela ukuthi afe ngisuka lapho ngeke ngisho ukuthi wayekade efile ngizothwa eseshayekile ngoba emva ukuthi ngimshaye lapho wama ukuthi asondele kimi ngisuke ngaleso sikhathi ngithathe imoto ngifike ngiqonde police station ngisabize ubuholi kuzobuchazela ukuthi sekwenzekeni kumina kube ukuthi ke kuzongena i-call sekufona ke uMastende ese reporter imurder ke nala engazi khona ukuthi usefile manje egcekeni yeah usefile ke lo muntu ngekhathi so umshiya kanjalo ewili lapho phansi Yes. emva kokuthi umdubule right Yes. awuzange I mean into yokuqala kumele yenziwe kumele mhlawumbe uzama ukuthola usizo for ambulance nani angazi kwenziwa kanjani maku kanje ilona impela usizo njengoba ngade ngiye police station ngathi mangisuka nje lapha into yokuqala engayenza ipolice station okwesibili lo muntu lo engangese ngimdubulile lapha ngisho ngabe ngangikade ngifisa ukuthi ngingana okumhlenga ngangeke ngize ngikwazi ngoba ngimazi noma umuntu wala sekukuningi futhi nokwenzakalayo futhi nokwenzakala because uzamile nokuattacka yeah so ke emva kwalokho ngumuntu okuhamba mina lapha ongenzeka umuntu wasendaweni ngivele make kwaqhamuka abantu lapho I'm not safe kodwa ke into engayenza ngabenza ubulungiswa ukuthi ngiqonde straight epolice station uyobika ukuthi nakho into eseyenzekile unfortunately ke bathe ke besazol attenda bona lolo daba kwakungena icall yokuthi usehambile usefile usehambile kwenzakalani ke lapho kwenzakalani kuwena ke nangu usefile usehambile kusekwenzakalani ngawo okay ke futhi ke ngicabanga kwakude lesithathu kwenzeka leyo nto ngaboshwa ngalusuku olufana nayo ngaphuma kolwesihlanu ngebail ngaqhubeka ke nokusebenza ke nje ngoba ngaphuma ngaqhubeka nokusebenza kuze kube u2017 lo icala ke elabe selingweba ngalo okay from 2010 till 2017 lokho hamba icala bayaqhubeka uyasebenza futhi emsebenzini kwenzakalani emqondweni wakho ngaleso sikhathi nje like state of mind kuwona lo 7 years yabona empilweni yami ngiyile ejele kodwa mhlambe ejele bekuyisona isikhathi sokuthi ngingakuthola ukuphumula ayikho into ebhlungu njengokuxakeka usebenza ayikho into ebhlungu njengokuxakeka usebenza xakeka kanjani mina imali engiyiholayo ayikho uyabona uma ngabe uzo attenda icala for almost 7 years for almost 8 years ligeliye kathathu ngenyanga lingene kathathu kahle nje kushuthi wena usubenzela lona yabo ngoba kumele kokela ummeli kumele futhi khombise la ukuthi cha ngimsulu exactly yabo so ke into ke esingilethele la ukuthi ngize ngifinyelele la sengikwazile ukuthi ngiyejele ngiphinde ngiphume wagcina ugwetshiwe ke yebo ngagcina ngigwetshiwe how many years 10 years uphusisi ngaleso sikhathi ngikhathi kwenzeka yonke lento leyo uyal attend icala nawe kwenza la nahlukana usisi sahlukana naye kodwa ngicabanga ukuthi into eyaseyenza ukuthi neyenza ukuthi kugcine sekufinyeleleke lapha emiye emqathango yenkantolo ukuthi akusafanele ukuthi angasondela kumina engifisa ukubuza mina mfowethu ukuthi ngekhathi equlu icala usisi waba ufakazi kanjani ngoba phela kwenzeka yonke lento nje wayikhona usisi ebukhoneni bakhe ngicabanga ukuthi kwaba usizo kakhulu kumina ngoba yonke lento engiqeda kisho into ekhona futhi estatementini sakhe yabo akukhona ukuthi lokho kushiwo yimina kushiwo yimina into yashiwo yiyena futhi kwesakhe istatement yabo ukuthi kwenzekani like support wayengakuwena usisi esho ukuthi cha 9 enzakalile okay yeah and then waswaboshwa ke and mhlambe angazi noma ngizoba sengikhembize nengafaneleni kodwa ngithi ngikuveze lokho ukuze ngingabi nokusola ukukhona ngikushiyile mina angizange ngize ngigwetshwe icala lokuthi ngibulele umuntu angizange ngigwetshwe icala lokuthi ngibulele umuntu indaba usho njalo ngagwetshwa icala lokuthi lo muntu wekade engishushisa wayenokuthiza efisa ukuthi akuprove kumina why usho njalo okay ngiyabonga uma ngabe liqala icala lami liqale li premeditated murder kushuthi ukubulala engangikade ngikuhlosile yes okay yehluleka umbuso ukuthi kuprove lokho
ekugcineni lagcina seli self defense. Okay kwi self defense ngawamitha onke ama requirements ayo ngawamitha onke ama requirements ayo ekugcineni into ezokwenzeka nesayibanga nomshushisi iyodwa mhlawumbe ake ngikuvuma ukuthi ngaba rude kodwa kuze kube manje angisoli kulokho nakusasa futhi uma ngavela isimo esinjenganaleso ngisangaphinde ngiact ngendlela efana nayo wa act kanjani ngithe ngise boxing njoba ngisempojweni nje kanjalo la wangibuza umshushisi ukuthi konje mchunu uma ngingathiwa unikwa elinye ithuba lokuthi ubhekane nalesimo okade ubhekene naso yini ongayenza ehlukile kulokho impendulo yami yabasekuthinini ngicabanga ukuthi ngizokunika impendulo errong ngoba ngizobe sengisho into engiyicabangayo usumtshela yena yebo ofisha ukucabanga ke nento obhekene nayo akufani kuhlukile kakhulu yayizwa lonto le kwakuthi uyangiphoqa ukuthi angiphendule lo mbuzo into engayisho mina ile engisayiphinda futhi nala emsakazweni uma kuukuthi mina ngisangaphinde ngibhekane nesimo esinjenganalesiya ngingenza okufanayo if not more washo kanjalo yes ngasho kanjalo namanje futhi ngisakusho lokho ngingenza okufanayo if not more yabo can you imagine ukuthi njengoba ngihlezi la kuzovuka umuntu emva kwami angibambe kodwa kukwazi ukuthi kube nomuntu ofundele umthetho ongathathanga endleleni ozothi mina lento engiyenzile ngiyenze ngenxa yesikhwele isikhwele nombani umuntu mamthanda siyakufikela kodwa uqhamuka umuntu la emva kwakho uyakubamba nini la usuzoba nesikhwele khona ngiyakuzwa sibambe lapho kwamanje umlaleli wethu wena uthini sithumela iWhatsApp voice note ku 0797546975 ku 0797546975 nalo udaba la lika anonymous abesikhuluma naye wagwetshwa eminyaka e10 kodwa usanda kuphuma angithi anonymous phuma ngo2002 usakwi parole yes parole yes sikhuluma na anonymous sithumela iWhatsApp voice note 0797546975 sawona Ntjatha neselpicture esenze ubhodi emnanga esigqeki ngoba uthi yabheka lapho kwakufuna kube khona vele egcinana ozogcina elimala ngoba nomunye ushuthi osokhona ukuvikela futhi ke ubhodi nokho wakwazi ukusimanage simakadibana naso ngoba kube umunye engathi masedubulela bese phende eqonde intombazaneni ficakale nje uzamcolo edombilele izilela so wakwazi ubhodi ukuyimanage na ukuthi adile nobhodi kuphela ngiyabonga ngibingelele basakazi bami Ntjatha noself intambama nesambeliseni lapha emsakazweni hayi udaba lampothu lubhlungu mfowethu hayi lubhlungu ubani nobani kwakufanele asenze nami ngingakwenza namshushisi futhi wayiganga ngayo mangaphinda nje yenze ngisho ngathi uyenzeka lento kumina nami nganza kanjalo khuluma noNhlanhla Gumede Ntuzuma Training Age Block 4 ngiyabonga thank basakazi ba sawubona selpino Ntjatha hayi siyaloza udaba likabhuti lubhlungu man kubhlungu bana enkantolo ibuye ingahambisi kahle phepha nobhuti ngendlela achaza ngakhona kuyacaca ukuthi wakuyi self defense ngoba kathanga nje efika wabengena endlini wabecinga amakhona kusolayo wabecinga phansi kwembhede nasemotropini kepha wafika wahlala wabakhala wasevelola lesehlalo wesamehlakalele nami mhlambe ngangakwenza lokho kodwa nje kubhlungu ngoba yena wayengaqondile lokho kwamvelela nje kwamehlakalela mhlawumbe kuba kwinhloso yakhe noma kwakuyisikolo ayodubula lo muntu aphinda dubule nosisi futhi wazothi mayengena endlini abecinga vele ukuba kuyisikhwele manje ikunzima futhi double kapho mhlawumbe umuntu akayibingelele mabhodi wamasha lo mfo kwamayisi ngathi ngedidi la emkhandlweni udaba likabhodi lunzima kakhulu lobucayi masubuka leli cala kahle kahle lali self defense kodwa ke ngoba siphile emhlabeni onje niyabona nani ukuthi unjani ugcina seboshiwe ngalezo ndlela waboshwa ngaso kodwa ke masulubuka leli cala lali self defense ngoba ubhuti wayevikela vele engakusho nje mina ukuthi mfowethu mawuphinda uhlangana nesimo esikanjalo ngifise ngathi singaphinda uhlangane naso kulokho inhlamvu ziningi kunalezo awuyiphethe angibonga lapho
Hey Selby noTshatha akubingelele. Hey madoda kubuye kusiza ungabe nasibhamu ngoba nje hey thina into enjena nje zinakho ukusivelela futhi ngabe kade sabulala abantu. Cha ngokubuka kwami ubhudi lo wenze konke kusemandleni ukuthi athuse lo bhudi lo phuma lapha ku wardrobe. Ukusho ukuthi nje imigomo yonke yesibhamu wayilandela kahle ngoba mangizwa la waqala wamdubula imlenze phese ebona ukuthi akahlehli lo mfo ayewayiseyibeke esifubeni. Cha nje nami ngokwampela hayi bengingayiboni impela into yamenza ukuthi aboshwe sengiyabona ukuthi mhlawumbe umshushisi ke wayene personal agenda naye ngoba ayiphela umfowethu okwakumehlela kwakunzima kakhulu impela kwakunzima kakhulu SMS okhozi Nkosi yothisha. All right siyabonga kakhulu ngo wonke ama voice notes othe wasithumela wona njengamanje sinaye uThabani Mpungose director lapha yana manager Mpungose attorneys managing director. Thabani sikubele sikomkele umsazweni Ukhozi FM. Mbingelele Selbionze Momondia ngiyabonga Jathu Godo abalali Sho mfowethu Africa yonke wempeme kuthiwa nedabeni elifana njengalezi udaba lamfowethu libhlungu kakhulu kodwa futhi mawubheka icase yakhe noma indlela enzeke ngayo nanombana akwenzile wayengakwenza ya mina nje iside engisalizwile liyanganelisa ukuthi waye defender umfowethu ngoba wayesezameka 2 times edubula onyaweni. So now sibuye size la odabeni lwasenkantolo enkantolo ngoba kunomuntu owafa vele umbuso kumele ukuthi ukushushisa uyabo ukuze nenkantolo izokwazi ukuthi ilalele udaba ukuthi kwenzakaleni. Umbuso kumele umshushise since kunomuntu oshonile uyabo then okuningi kube sekulala ku magistrate odila necala ngaleso sikhathi ukuthi isimo sampwethu usibona kanjani. That's why ezinye zezinto ngisho ngathi unommeli ongasebenzi kahle noma ongakulekeleli kahle enkantolo magistrate une duty yokuthi mekunezinto ayibonayo ukuthi cha la kwakukanje kanje angazibi noma angazi overlook. So now ke asibeke siza kumbuzo lo abuzwayo yona umbuzo lo abuzwa wona hayi nami impela ngangawuphendula ngalendlela uphendule ngayo angiyiboni into wrong indlela aphendule ngayo ngoba mawuthi uyawubuka ukuthi indlela oza ngayo lo mbuzo mewuphendula ethi hayi ngenze kanje noma ngingenza ngenye indlela that's why lapho esevela khona kushuthi uyaconsider ukuthi wenza into wrong uyayibona leyo isizothi ke manje olandelayo ukuthi uhlulwe yini ukwenza kanje ngoba ubungakwenza understand kani isimo samfethu siqhamuka nje sishesha yes uyabona yonke into yenzeka fast and okunye futhi ngike ngathola ukuthi umfethu waze waya esibhedlela ukuyolanda ama record akhombisayo ukuthi ube week kangakanani empilweni yakhe uyabo kuze inkantolo izobona ukuthi lo muntu amdubula wayevele overpower ngobesho ukuthi ukumthinta kwakhe ufaka insimbi la onyaweni ukumthinta kwakhe uluze ibalance and then kwenza kanjani esiyolanda ama records khona futhi esibhedlela kwathiwa nenkantolo unamanga angithi kwathi uqamba amanga ngoba asikubalanga lokho ukuthi wawuvele udubulekile onyaweni angithi bhuti sondela baba ku microphone wawuvele impilo ingekho yinhle kahle so uyaqhamuka umuntu nje vele uyagxumela vele wena ufaka insimbi onyaweni angithi yebo and nama records nawo futhi akukhombisa lokho kodwa inkantolo yangazange izokushaya indiva yonke leyo nto kahle nje yaki bakusho nje kwacaca kwathiwa nginamanga ngalento engisho kwakhona futhi ngangingabaza uma uzobuka isikhathi engangikade kwenzeke khona ngaso ngangitsho ukuthi ama records ngeke ngisawathola esibhedlela nenhlanhla ngawathola laba bangazange asho lutho kubona konke lokaye kwenza wayekhombisa ukuthi into nento ayitshela inkantolo ayiwona manga so ukufika kwengoduso yakhe mind khona ke into ayishilo ukuthi
mhlambe umshushisi wathi wayenziwa isikhwele impela khona okwayiphawula leyo nto ungakayisho ukuthi ukuba wayenziwa isikhwele wayobadubula bobabili so kuyacaca ukuthi kwangeve kumayelana nesikhwele kodwa wayemonitor lesimo lesayibhekene naso ngaleso sikhathi so now njengoba ungaphandle ngeparole usasayini so still usane chance ukuthi udaba lo lalithatha lidlulisele kwenye inkantolo inkantolo engaphezulu kwale okuyiyona emgwebile isinqumo sisengashintsha so akusho ukuthi njengoba usungaphandle ngeparole angeke usakwazi ukuthi udaba ulidlulisele phambili usengakwazi ukuthi ulidlulisele phambili kwenye inkantolo ngoba la iyazwakala ukuthi wawuyivikela i-self defense so izime nje na zijwayelekile khona ubaba umtshali naye owahlaselwa abantu kwakhe bezombulala wamdubula ngesibhamu sikemthethweni wase emaphoyiseni we handover wachaza ukwenzakaleni kodwa wakho ejuthi likajele umtshali how wakhe hayi kahleni bakwethu samkhiphe sedonsa u3 years phakathi umtshali kwakhe ngesibhamu sikemthethweni ezohlaselwa abantu kwakhe so izime nje zijwayelekile kahleni bakwethu kanti lesibhamu ngesani impungo semangabe sibuye sikufake ejele noma ngabe izimo zikanjalo mhlambe ukucacisa something Jathu God yabo makusenkantolo usenkantolo kufana nokuthi kudlala maskani ne hip hop awu kodwa ke nawe khuba lesi sibonelo sakho ke wavele wazogahla ufowethu yazi ngisofana ukuthi sashisa udaba hawu udlala maskani ne hip hop then khona uref so ngaso sonke isikhathi udaba meselenzekile uyabo kumele ukuthi liyokhulunywa enkantolo bese kuba ukuthi lo muntu odila nalo or else uref lo usuke phethe igame uyibona kanjani uyaunderstand ukuthi ngithini meselenzekile kumele liye enkantolo kodwa most of the time abantu noma ama presiding office uthola ukuthi icase iqondile kuyabona lo muntu wayevikela bayizibe nje that's why mase kufika enkantolo ephakeme kunale osukuqula kuyona isinqumo mase siyashintsha kuba kanjani angadli jathi hey uyezwakala mfethu yona ibhlungu lento man uyazi kakhulu hey buti ke manje impilo ikuphi nendawo kwenzakalani empilweni yakho manje ya ingeke ngisho ngithi imile ngizothi yahlehla futhi usuku nosuku yahlehla usuku nosuku ngomuntu onabantwana ngumuntu onabantwana so ke uma uzobuka isimo sokuthi futhi unabantwana ubuhlulwa ukuzondla wena bona ke so nje angifuni ukudlala ngawe ibhlungu lento ibhlungu ngendlela esimangaliso ngeke ngithi mina umuntu oboshwe enzile usuke nenhlanhla ngoba uyalithola ithuba lokukhula ukuthi lokho ngeke ngiphinde ngize ngikwenze mina uma uzolandela ihistory yami ngisho ngaya phakathi ejele the most abantu akade besibhekile besingezwani nabo ngoba beza ngale tendency yokuthi wena wenza ukuthi busibopha futhi yeah wena wenza ukuthi mina ngiyazazi ukuthi ngenzeni abekho wrong inkantolo nje ubingilethe lapha ingilethe ngoba sengipendiwe ngaleyo nto ukuthi ngenzile all right sikufisela inhlanhla baba kodwa ngoba nakho usuka mpungose hawo siyathema into ke ekumele yenzeke mekusuka la manje ukudila nalo daba lakho ufunakala ku-applyelwa ama-record akhe ama-record uaqukethe yonke into eyayenzeka mhla kuqula icala ekuqaleni then mase kufakwa i-application ebizwa ngokuthi application ye-leave to appeal noma isicelo sokudlulisela icala kwenye inkantolo ephakeme alright yes then mase sidluliseliwe uzodecide ke lo magistrate noma uyasinqaba leso sicelo noma uyasivuma so mesinqaba uyakwazi futhi ukudlulela phambili uqhubeke wenze i-petition ku-judge president wala KwaZulu Natal akhethe ama-judge awu-3 azolibheka udaba lwakho then melibheka mase ukuthi iyayithola i-order show ukuthi noma ehambisana nezimfuno zakho then mase kuphinda kuhlela usuku ke manje again lapho lizoya khona lo lalelwa ke manje okwesibili yabo ibhekisiswe kabusha so still unawo amathuba until uzuyofika eBloemfontein enkantolo enkulu Supreme Court of Appeal okay